This is Indaba Yesintu ngoLwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Sasikuyona Indaba Yesintu. Welcome to Gagasi FM. Let me introduce my guest. So besikhuluma nayo lendaba namhlanje Professor Madlanduna Luthuli uMakeja spiritual leader. Madlanduna siyakumukela eGagasini. Ngiyathokoza kakhulu umthiyane bingelele kuwe siphinde sibingelele ku producer bonke kanjalo nabalaleli emakhaya. Right, I pressure inkulu kakhulukazi ke grade 12 ibhala ama exams ngalesi sikhathi esikusona. Uma umthandazo ungakwazi ukumlekelela umuntu mayengekho prepared. Say for instance you know ukuthi ubungekho prepared or for some reason awukho ready for i-exam. But bese kuba ukuthi wena ubekwe isandla kumbe awugeziswe nanga nawo amanzi or awukhotha kuyakwazi ukuthi kumlekelela umuntu. Umthandazo ulungisa inhlabathi kodwa imbewu ifakwa umnikazi wayo. Noma umhlabathi ungaba ready kodwa imbewu mangabe ingekho ayikho into engenzeka. Umuntu uyena ofundayo kodwa bese umthandazo ulekelela ukumkhumbuza lento ayifundile. Isuke umthandazo ulwa nemimoya ethwebula lento ayifundile nokhondolo olungavimba lento ayifundile. Kodwa akakwazi ukuthi avela phasi njengomthandazo engazange eze aye esikoleni fana nokufuna ukuhola ungazange usebenze ukwenza kanjalo. Okay. So cause ihlala discussion leyo ukuthi people go for job interviews but uthola ukuthi mhlambe they don't have the skills that required kodwa uthola ukuthi kuzoba khona Lucas lokuthi badlule kunina and then babe successful kulawo ma interviews. But bayile interviews angithi ugazi liyamlekelela ukumpha amandla la ngafiki khona. Okay. So nomntwana ofundayo kuyenzeka ingqondo yakhe ibe limited ukuthi ukwazi ukubamba kuze kugcine la. Umthandazo ke fanele umlekelele ustretch ingqondo yakhe ukuthi iqhubeke iye phambili. Njenge boost kanje. Yes, kunjenge boost kanjalo yes. Oh, all right. So we see now kube i-trend ekade ingenzeki previously but siyakubona manje sekukuningi. Sibona umuntu ofika be umfundisi noma be umthandazi. Umunye aqoka ngisho namajazi akhona but futhi aphinde abe inyanga. Akukho kunculisa okunye. Ayengithatha nje for instance umuntu ozobe ethi uyathandaza uyakholwa kufanele izandla zakhe zibe clean kodwa futhi uphinde agcobe namakhambi ngapha. Onjani umuntu ophiwa kokubili? Umuntu usuke ephiwe kahle kubeni athinta amakhambi kodwa abantu bayazinyeza ngezinto zesintu. Ukuze amukeleke kungcona iveze njengomuntu ophinde athandaze. Kahle nje umelaphi akuhlangane. Angikwenzela isibonelo umthiyane. Ngokwesintu nje ngisanusi mina. Kodwa ngokufuna ukumukeleka ngine title of prophet namhlanje ngoba ngaqala ngasaba ukuphumela obala ngalento yesintu ukuze ngiaccommodate abantu bengangixwayi ngoba lento yesonto ifakwe kakhulu kubantu abakithi. So ukuze bangimukele kwakufanele ngize ngento. It's more like a bait ukuthi ngumprofeti makejakeja uyabona. So ngangenzela ukuthi bangangixwayi nabesonto ngoba mawuke wathi umelaphi kuphela kusho ukuthi usumukela uhlobo oluthi usumukelwa uhlobo oluthize labantu khona uhlobo olingeke lisakumukela more special lolu oluye emasontweni ngeke lisakumukela ngaphandle ke lolu lokwemukela ngokuntshontsha ngokushona ngale kwene ekhoneni. So ukuze ukwazi ukuthi umukeleke ebantwini nefear esisuke sinayo ugcina uthi hayi ngiyumfundisi kodwa obuye asebenze ngesintu. Mina ngiyiboni khona into kanjalo. Ngicabanga ukuthi kusokukhona ukwesaba nokukhula ngaphansi kwenkolo bese ungafuni ukuyidedela. Ngesikhathi sekuvuka ubizo lwakho uqhubeka uyibambe nalenkolo ukuthi ngcono ngavani nguhlanganise ngisebenze ngakho kokubili. Ethi umuntu onginesithunywa nanedlozi futhi. Imake prophet kanti akukhona yini ukuthi iphiwo zabantu ayifani. Uyabona nje khona abantu abaphiwe ekutheni bazothandazela abantu babe abafundisi baqaqa inkinga zabo ngokwesikholo. Bese kuzoba khona ke laba ke abayizangoma nabayinyanga nabagxoba amakhambi. Lo esimthole kwenza kokubili, is it not a question of ukuthi uphiwe amandla ngasesikolweni wasephiwa futhi amandla ngasekugxobeni? Uma for instance kuza umuntu kuyena emthola ekule part yokuba umfundisi imthandazo yakhe izoba namandla ngempela isindisa umuntu but kuthi futhi mayisemisa endombeni omunye nakhona futhi equally aphinda benamandla. Is it not ukuthi umuntu usuke ephiwe or uma kufika isiguli imimoya yakhe izomtshela ukuthi lesikole sidinga ukulashwa ngokwesikholo then ke lapho ke afake iMnazaretha yakhe and all of that kokunye kube ukuthi hayi lenkinga yakho ayidinga umthandazo izodinga ukuthi nje ngikwenze nje ngikucabe kanje. Asiqale la inkolo akaze kube into yakithi
ngoba mhlambe sisohlelweni lwesinto akukazi inkolo kube into yakithi ukuvuka kwesidalwa esithize kimi esifuna ukusiza abantu singabasiza noma kanjani nanoma ingane kuyenzeka ngene esontweni ngibeka abantu izandla ngisabe lapha kodwa ngibelapha ngesandla akusho ukuthi sekuyisikholo kwenzeke futhi ngithandazela abantu into engiyenza nami leyo ngithandazela amanzi abantu bewaphuze belapheke akusho ukuthi ngisebenza ngesikholo kwisintu asinayo into ebizwa ngesikholo isikholwa into esayiphiwa abantu bokufika uma besipha yona iyonanto abasifica si strong babona ukuthi ikhona into eyodwa bangakwazi ukusi unite ngayo kodwa besenze sibe ntekenteke bafike basinikeza inkolo ngoba masingase sihlehle siye ekuqaleni kwesibongo sakini inkolo ingakafiki you realize ukuthi aliki ikholwa kini ikholwa into eyakhiwa i doctrine ethize abafika nayo laba basifaka yona yingakho inkolo i-based ekuthini ufunde ukuthini njalo mawuzobamba inkolo asenaba abantu abafana noAbraham kodwa sinabantu abafunda ngoAbraham ngoba umbuzo uthi uAbraham wayefunda kiphi incwadi ukuze azi uNkulunkulu ukuthi uthini so ke isikholwa into efike yasilimita kwispirituality yasinika ulwazi esulibhalelwe phansi ingakho mthiyane mawungasushinto njalo bazokubuza ukuthi kwiscripture number bani ibhalwe iphi lento kusho ukuthi into esikwima bracket athize indlela esenziwa ngayo ukuthi sibe united kodwa sibe ntekenteke yasenza saba weak so ke kini ekuqaleni kwabantu ababe nezipho you will realize ukuthi akekho umuntu owayeyikholwa owayenesipho sokukholwa ngoba uma sizothi kunesikholwa kusho ukuthi iziphiwo zethu ihamba ziqale somewhere kuna la ingafiki khona masiyendulo kudala lingakafika iBhayibheli asisakwazi ke lapho ukuthi sibe nomuntu owayemix isikholwa kanjalo nesintu abantu babevele belashwa kodwa belashwa ngendlela yakwantu you have umbono kulento eshiwoyo kumbe nombuzo ungasali ngaphandle this is your platform anyway inamba u0861 596 guest yami uProfessor Mageja uthi yena nje ube umprofeti nje kahlehle abanye bathatha isikholwa ngoba befuna ukuba benehlazo lokuthi uma bengathi babelaphi ngokwesintu leyo nto izobaqhelisa sikhuluma ngendaba yokuhlanganisa ukulapha nokulashwa ngokwesikholwa okuhlanganisa nesintu as well khona abantu uzokuthiwa wayenesiphiwo sokulapha abantu banika inhlanhla and all of that but sithe kwaphupha yini engaphuphisa umelaphi uthola ukuthi lezi zinto zakhe ayisasebenzi kuba kabili idlozi mangabe lisebenza kwena noma isidalwa sakho lesi sisebenzayo eselapha abantu number 1 lento yokukhalisa abantu njalo amadlozi abantu ayareporta ezegcine lo owumnikazi wesiphiwo esuka kuwena ingakho uthola ukuthi kugcina ukukhala indlelani angithi abantu ngesikhathi uthatha imali zabo awubelaphi wabanyulala nabo awubelaphi so wena la ekwelapheni usuthole ithuba lokuthi ufezekise inkanuko zakho ngesikhathi udla imali yalomuntu leli dlozi ebelikade lize lizocela usizo la ekhaya bese lihamba liyo reporter kuleli dlozi lakene elisiza abantu until be decide ukuthi asiphume kusipanbani siphinde sakho omunye umuntu kwenye generation ngoba sisebenza kahle ngaye kodwa i-character yakhe isidalela ama problems amadlozi afika ezocomplaina kithina kunokuthi esiza abantu uyabasiza kodwa bese esebenzisa amandla ukuthi abantu uyabasiza so bese lamadlozi ngesikhathi ekhala uzugcine usuphuciwe lento bese kuthi okunye kunethongo velo elingena kuwena lizosebenza isikhathi esiwu6 months mhlambe ngiyalinganisa angeke uzuweqe lapho nje ubuthwasile uzosebenza u6 months ngoba umuntu owaba nobudedengu lo ephiwe isiphiwo la ekhaya wagcina lento isuswa kuyena ngenxa yobudedengu bese wena uba nenhlanhla ye-character right bese iyehla lento izoqedela u6 months owawusalile before ihambe ilinde omunye umuntu ozozalwa kwenye generation iphinde ivuke futhi la ekhaya wow ayithathe nje le example oyisho ka6 months uthola ukuthi ngempela there would be people abayile bayo consult during those 6 months and bawaveza ama results nemphumela kanti nina senifika from month 7 kuyale uthola ukuthi enikuzele akusasebenzi omunye angithi unezivumelwana azenza edlozini angenze isibonelo nje mthiyana athi uyabona manje ngena ngibusisa ngemali ngiyovusa umuzi la ekhaya bese ifika imali angakwenzi lokho bese idlozi alisamethembi so bese ligcina umsebenzi usuvalekile akathakwathangwa ubuthakathaka bakhe obavala umsebenzi noma lo muntu ayevuswe kuyena esebenza ngaye siphelile isikhathi sakhe
All right, indaba on Gagasi 0861596596. I'm taking my VNs as well. Ku 063839959. Ngangithumelela voice note 063839965. You can watch this conversation. We are live now on Indaba on Gagasi. We are on TikTok. You can follow us uslike as well. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Sengamashu ngizoqala kumhlongo uAzande. Sawona Azande? Ninjani Mr. Alex Siyaphila mfethu. Yebo siyavuma nathi. Yes. No, I need clarity la. Umkhulu. When it comes to inkolo, into engayinothisa mangihamba kubantu vele into abantu abadala, it's always attached to iZayoni. Mhlambe umkhulu anganayo clarity in terms of ukuthi why njalo kuvela iZayoni. Ngeke kuvele mhlambe lamabandla eswazi angifuni ukumention amagama. But into yenkolo kubantu abanePO it's attached to iZayoni. Mhlawumbe umkhulu angasiphi clarity lapho. It's attached to iZayoni because iZayoni izona ezakwazi ukwemukela labantu inkolo ebibacwasela ngaphandle. So lapha eZayoni labafike bamukelwa khona yingakho kube sengathi lenti seZayoni kuphela. Lezi ezinye inkolo vele ilokuza inhloso yayo inkolo ukuthi yayizovela izoyikhipha lento yakithi. Kodwa iZayoni zavele zakuhlanganisa konke abantu abanesiphiwo nabantu kanjalo futhi abathanda ilokhuzana iBhayibheli. Enjomani. Enjomani. Khona nje amabandla afana no St John eChibini no ZCC laba bakalehanyane ngaphandle kobiyoni. Clarity ukuthi bengikhuluma mina ngento personal because ngikhulele kwelinye ibandla kodwa ngokuhamba kwempilo ngathola ukuthi kuthiwa fanele ngihambe ngoba nginesimo esikanje ngiyokhonza eZayoni. Yeah, ukwenzile ke lokho? Ngikwenzile sosasa. And then imphumela wayibona ngempela. Ngingasho kanjani. Oh, okay. Kodwa ke ingathi isikhathi singasaqala sithe ikhuluma kodwa imphumelo ngibonile khona. So abangisabuyela kuleli sonto lakini leli wawukhule ngalo. Angibange but nakhona eZayoni sengike ngathi ukuqhela nakhona ngenxa yezinye izimo mhlawumbe ngitholanga ibandla elight or whatever the case may be but khona okwenzakalile khona. Kwenzekeni lapha eZayoni ngoba ufike waya khona kwathi ukukhanya then khona into ke sikhipha khona yini le? No masoqala nje ukuthi kuthiwa kuyeZayoni kwathiwa kunesithunya. Isithunya amongst other things ngokuhamba intaba nani kwathiwa sophakama ngothi ngiyosonto eZayoni. Yes. Bengikuphupha ke bengidirector futhi ngiphuphe ngempela bengiya ngeshivathu zakulelo bandla. But kube ukufika ke kulelo bandla okungidalela inkinga mhlawumbe ngalithola ibandla elight but bengingafuni ukuthi angifuni ukublame lona completely. Yeah. But ngase lethi let me just step back ngilinde bona bakhulume nami again ngiphinde mhlawumbe take another step forward. Okay. All right. Prophet isinqumo esihle lesasithathile ukuthi alinde aza directwe la kufanele aye khona. Sikhumbule ukuthi esontweni khona abantu. So abantu banezinto zobuntu zabo nje abazenzayo. Kuyenzeka bekudirect lapho wathi if uyena ofanele ulungisa yonke lento ayibalekelayo lapha njengomuntu othunywe enesipho. Okay. So ikushuthi isifundo sisifundayo la sokuthi ngisho ngabe kuthiwa ke isithunywa sakho singapha ngasesontweni kuyenzeka kube sesontweni eli wrong. Munye uNkulunkulu kodwa leli sonto alikhuluma ingqo nalokho kudinga wena. Kuyenzeka lingakhulumi lento wena oyifunayo nefunwa ilabantu abangene kuwena. Futhi akulona icala lelo. Futhi akusho ukuthi leli sonto libi ukuthi alivumelani nalesidalo esiphethe impilo yakho. Okay. So from lo mbuzo ke Magajagaja uyiphenduleke le. Uma mina ngiyumfundisi wasebandleni A ikhona into yokuthi amandla ami ngiwathola esontweni B ngwamunce angisebenzele kodwa ngibuye ngizopractice libe successful futhi isonto lami nengikwenzayo kuyisonto A kodwa uthola ukuthi matches ngilida kuyisonto A kodwa amandla ami nesisekelo saleli bandla ngilisithola from sonto B. Kuyenzeka
kusuke sekwenze njani isonto imali nomuntu onesipho sokusiza abantu phela ukuthi usiza abantu akusho ukuthi nawe awusasizwa Mthiyane lento abantu abayazi ukuthi ngelinye ilanga mabe ngifica ngiguqile nami no2 liter wami kuMthiyane ezowuthandazela kungabi sengathi sengenza into engeziwa nami ngineyinkinga njengabantu bonke and I still consult nami njengomuntu yilento eyenza ukuthi abantu bakithi inyanga zakithi nabefundisi beze behambe beye ko Nigeria hayi ngoba amandla eseNigeria babalekela ukungabonwa ngoba kuyenzeka ngisizakale kuyisonto A kodwa nami ngiqhubeke nesonto B wonke umuntu uyamdinga umuntu omsizayo. All right inkinga nje sesenoxabana ikholwa lakho sendibana Okay isingithatha uFoster Madlala from Emlazi sikhuluma ngendaba yokulashwa abantu abasiholayo uthola ukuthi basilapha spiritually ngokomoya ngokukholwa but nasebunyangeni futhi siyabafica ziyaclasha lezi zinto and then my guest says no kahlehle okunamandla yilokwesintu kusuke sekukusaba nje njengoba umuzwe ekhuluma ngendaba yokuthi yikho abantu abaningi bebalekele eNigeria hloko ukwindaba sabona ngibingelele ninjani baba Mthiyane siyaphila kunjani kuwena Foster ngiphilile nami hayi nje usushilo nje uFoster Madlala ngicela ukubingelela ngokukhethekile ihlambeli sakho lapha e-studio siyathokoza baba No, ngiyabonga kakhulu mfethu. Impela nje understand futhi ngiyezwa uma uyichaza nendlela oyichaza ngakhona indaba yokusebenza ngokwelapha ngokwenkolo nangokwesintu. Manje kukhona umbuzo engihlezi ngiba nawo ukuthi pho uNkulunkulu mangabe akwazi ukuthi apha abantu amandla mangaka ukuthi babone inkinga zabantu baphinde bakwazi ukuthi bazilungise. Pho kwenziwa yini sasesihlupheka kangaka kodwa kulelizwe. Futhi bona yini pho sihlule ukuthi ke kwabona ke manje bazisize bakwazi ukuzilapha baphinde bazokwazi ukuyicebisa ngoba abanye baphiwa amandla okucebisa abanye baphiwe amandla ukuthi nje belaphe abantu so benziwa yini abancishe kanjani bona amandla ukuthi bakwazi ukuthi bazisize ngokwabo bephiwa amandla ukuthi basize abanye abantu kungabe kukhona mhlambe le efike konakala khona ukuthi bona bangakwazi futhi ukuthi bazisize. Okay mawuthi bona ke usho inyanga noma usho abefundisi noma ubaba bonke ngabhandelinye inyanga okay inyanga all right mawuthi pho zinawo amandla zihlulwa yini ukuthi njengoba sikwi poverty sikanje 2 why yona ibona ihlupheka idonsa kanzima but ibinawo amandla okucebisa abanye abantu udokotela mayegula naye ulale wodini njengazo zonke igula akushiwo ukuthi ngoba une degree noma ne diploma yokwelapha abantu yena akadingi ukwelashwa inyanga ayikaze yaze lapha yona isintu lesesisobala angeke ukube phela siyakwazi ukuyicebisa ngabe ukhona umuntu ongahlala ehlalela abantu phela kuyisicefu kulalela abantu sikwenza ngoba nathi abantu baphethe lokho esikudingayo okuyimali nabo badinga usizo lwethu siyashintsha nje udokotela akaze laphi. And then the first question ke leyo ukuthi in a country and a poverty and unemployment eningi uma ukuthi baphiwile amandla okulapha ngendlela ehlukahlukene surely they must have a solution to lezi inkinga sinazo as a country in 2025. As blame inkolo mina ngiblame inkolo because yafika amandla abantu yafica inkolo abantu benamandla kodwa yabashiya beweak bentekenteke njengoba ngishilo ngathi umsebenzi wenkolo is to unite us kodwa iphinde futhi senze sibe weak abantu uma singase sifunde angikwenzela isibonelo nje Mthiyane kwahamba izinyanga ezinkulu ezazwaye namandla manje ubunyanga bubukeka bucindezelekile ngesizathu esisodwa abantu lezi zinto zemvelo ezazenza izinyanga zibe namandla sizibukeka njengezinto eziwubuthakathi angenza isibonelo mangase ngisho namhlanje ngithi mina ngiyaxoxa nenkosazana ngibonana nenkosazana sengithwele abantu sebesukile eduze kwami lezi zinto okwakuyizona ezazisifundisa ukuxhumana nemvelo zakhishwa kuthina safundiswa inkolo esenze sabantekenteke sangakwazi ukuxhumana nemvelo okuyiyona umdali ayesidalela ukuthi sikwazi ukusebenza ngayo ukuze selapha abantu sesiyokha amahlamvu manje kodwa sinabo ubudlelwane nezihlahla emahlathini siyofaka abantu emanzini kodwa sinabo ubudlelwane namanzi thina qobo lwethu. Most joiner on TikTok siyakubona nama comments akhona futhi ngizowafunda indaba on Gagasi uzoyithola on TikTok and then ubuze nama questions ungathumela ke ne question yakho kwi page indaba with Alex noma uthumele iVN ku 063839959 ngizoyiphinda 063839959 uthi had ubuza umbuzo la on TikTok of ama similarities owatholayo between inkolo yeIslam nale African spirituality kukhamba kube khona izinto esifana kuzona.
asifani inkolo ye-Islamic icishe ifane nenkolo ye-Christianity because the first 5 books eBhayibhelini nama-Islam ayayisebenzisa so akufani indlela thina abantu esikholelwa ngayo nendlela bona bakholelwa ngakhona cha akufani This is siyohlangana esithenjini yeah siyahlangana esithenjini yes awu lapho siyahlangana phela isithemba kuyona into yenkolo nasenyameni yembuzi isithemba kuyona into yenkolo into yamadoda yeah okay right ngiyahizwa le mpela Jihad I hope wetholile le response siyaqhubeka 0861596596 ukuhlangana kokulapha ngokuthandaza kanye nokusetshenziswa kwemithi that's what we are discussing with the prophet uMageja please mangabuthatha mangithumelela iVN ungayezi phela nawe manje bisibayinde kakhulu ukungena nje odabeni ubuze maune story office ukusishare just nje ukuyishaya kalula kanjalo ngingawadlali lawa more than 30 seconds you'll be surprised ukuthi there is a lot you can say with 30 seconds or half a minute is enough please keep them coming 0638399959 otherwise you may call go 0861596596 0861596596 now ele on besikhuluma indaba yezinto eziphuphisa amandla omuntu but ngalanga sekukholweni ke ikhona into ewukuthi lo muntu wadalelwa amanzi the moment eqala ke ngena emithini then izinto zakhe bese yishona phansi ikhona into njalo emakechekeche yeah kuyenzeka yeah asenze nje kuya depend kukhona umuntu owathakathwa emthini wathi nje eqala ukusebenzisa umuthi wasebenzisa umuthi kanti umuthi kubo wavalwa hayi ngoba kuwamanzi kuphela asebenzayo uma ke wathinta umuntu ukuvuka lo lwakhondolo olwangena emzini wakho ngoba babethakathiwe uzumuzwe ethi mina umuthi awungisebenzeli but ubonothisa labantu abesho njalo bathakathiwe futhi kodwa umuthi uyasebenza kuyena so idlozi enjani elivumayo umuthi usebenze kumina mangithakathwa ngiyathakatheka kodwa mina mangeke ngawuthinta umuthi into zami ziyabheda umuntu onjalo usuke ephehlelwe lento ekuthiwa amanzi amnyama usuke efuna usizo hayi ngoba ukuthi amanzi kuphela amsizayo lapha emanzini kunalezi ingane ezihambayo ekhaya ezibamba umsamo kuthiwa amanona sekhaya lezi ezihambe ngenasici into ekwagcina ikwazi kumsiza lokho ukuthi maye ngene emanzini bese kuvuka lezi ingane kube izona ezikwazi kumsiza kodwa hayi ukuthi umuthi awusebenzi kuyena uyasebenza kodwa inkinga mhlawumbe iqala ukusebenzisa umuthi wasebenzisa umuthi osebenza kwabanye abantu idlozi lakhe lajwayela ukuthi thina sisebenza masigadla kuphela noma washawa ngawo umuthi ukuthi yena ungamsebenzeli okay so lona ke othi methatha umuthi umenzele yonke into imsebenzele yini esuke iqondana lapho lisuke liclean idlozi lakhe lovuma umuthi phela yonke into engiyisebenzisa ufana ivunywa abantu bakithi impilo sifana nonkosikazi okhulelwe uyabona umama okhulelwe angathi uthanda ufisha uthi uyawudla avela phalazi kodwa athi udla inyama ahalela into angakaze wayidla nengahlangani ayidle kodwa aqhubeke abe right ku decide lo ngaphakathi nathi ke yonke into yethu decidewa ilabantu bakithi abangaphakathi kuthini ukuthi yini abadecide ukusiphakamisa ngayo ngizwa kahle sanibonani egagasini niyaphila yebo siyaphila cha ngicela ukungena nami kwi-topic ukufakaza nje kabanzi ukuthi hayi uqinisile impela umkhulu mayethi endulo indaba yamaBhayibheli into eyayingekho vele iBhayibheli into eyayingekho iBhayibheli mina ngikholelwa ukuthi lafika ngesikhathi soShaka la kwakuyindlela yokudambisa ulaka labantu abamnyama iBhayibheli alikho impela liyinto nje engekho kufana nalento lokuleka yokuthi ukhona into ethi uNkulunkulu akekho emhlabeni iBhayibheli liphunduleka sekutheni umkhulu womkhulu osuka umthandaza manje bathi uNkulunkulu akekho ngiyabonga ukubingelela umthiyane noba Mageja cela ukubuza ukuthi uma izinto zakho zingalungi ngokwengasesontweni ngokwenkolo ziphinde zingalungi nangokwesintu kusuke sekwenze njani angibingelele Gagasini Mr Alex nomkhulu uSifiso Makhoba la emahlabathini abhezi stopping hayi ngiyabonga mina kumkhulu yazi umkhulu wayichaza lento wayineka ngiyajabula nje ukuthola umuntu onencazelo enjena okwazi ukuchaza ngalendlela ngicela mangenzeka ithuba phinda nikezwe nje ahlale noma 3 months ahleze ebuya ngiyabonga okay no sikuzwile mfethu siyabonga nama question ukhona question ethi because le uqala bekade kuyi-comment yeah ngenkolo and then ikhona question lana ethi umuthi awungisebenzeli
noma sengiya ngasekukholweni futhi akungisebenzeli lapho kanti kushuthi kuzokhanya kuphi shuthi lava lapha lidlozi lama ngikwazi ukuxhumana nalo ngoba phela ngikholwa ukuthi khona umuntu okwathi wakazalelwe nje ukuthi yena into zakhe angalungiselwa umuntu angalungiselwa lutho so kukhona inkinga lapho sekufanele athole laba bahlolayo noma ngibasaba kodwa ke mhlambe iyona indlela ukuthi atry akeze ukuthi yini angayenza noma akathola isikhathi lokuthi akakeqinise egezwe nje agezwe into yakhe izibe right. Okay. Okwendaba eGagasini lelihlelo lwakhona njalo nje ngolwesithathu from 7 to 8 on Gagasi and see kwi TikTok now you can watch us now indaba on Gagasi and then ke lukhona kwi app ya Gagasi as you watch it video yakhona uzoyithola as a podcast uyilalele as well. Ngizothatha uLindo Mbambo kanyuswa sabona Lindo Lindo kwindaba eGagasini. Yes, Msiane. Actually, this is not Lindo Ntokozo Khumalo. Oh, sorry, Ntokozo. Welcome to Gagasi Sekubingelela. Welcome, Msiane. No, Bob Maketsha stage. Yes, ma. Ngiyathanda baba uhlelo since lesifundisa kakhulu. Nginombuzo lana. Msiane, nginenkinga lana. Ngashonelwa ekusami ngo 2014. And from there nginokuyiphupha nje kakhulu nje into yokuthi yangithanda and yangivakashela inkinga ke la ikhona ukuthi ukusokwa namhlanje ngithe ngisakhona ukulinda ukusokwa namhlanje ngimphupha ngithi bebele khaba ngeke ngabavakashela ngifuna ukuvakashela wena so wayethanda isonto le ekhaya kubo bayiluthe okay angazi noma nginga specify mhlawumbe yeah ungasho khululeka. Okay, ngiyabonga. Ngikuba bayilothela but mina at that time when we were growing ngihlala nogogo gogo wayesayoni. Ngimphupha sisesontweni naye esontweni kodwa lezayoni. Kodwa ukhuluma kwakhe like bawumthiyane nobaba lapha stage ngiyafeel ukuthi ephusheni ngisuke ngifeel ukuthi akasekho engize ngimbuze ngithi how why ula ngoba wena usekho emhlabeni athi no wena umuntu ngifuna ukuvakashela njengamanje and ukuba khona kwakhe empilweni yami kwakungijabulisa ingakho ngizelana bawumthiyana ngaleso sikhathi isonto lesebusuku like mhlambe uba nje iguqo okuba nje izayoni zana lento le ukuthi ebusuku that is where they they hold their maybe ama-ceremonies any maybe isikuko or umthandazo thile or emanzini and then bawumthiyana emasekusa angitshela ukuthi no Ntokozo now I have to go to my home and then ngizobe ngikubone and then I'll ask ukuthi hayibo usuyahamba uyangishiya njengomuntu angengimthanda ngibuthi hamba uyangishiya yes I have to go kodwa ngizobuye ngibuye ngesinye isikhathi maybe 2, 3, 4 days ngempela phinda buye kodwa I could feel in the dream ukuthi no lo muntu lo ushonile mase kuqala kuvele ilanga bawumthiyane nothi kuvele ilanga like sekuqala kukhanya asho ukuthi no sengiyahamba like we'll enjoy the whole night in the church but mase kuqala kukhanya asho ukuthi sengiyahamba ke njengamanje. Okay, well, there's a term that you used. You said we would enjoy the whole night. Do you enjoy as in being intimate? No, not intimate. Like, uzongitshengisa ukuthi uyangithanda ngale ndlela le ayiyenza esaphila. All right. I'm sorry about your loss, my ending. Ngiyabona i-connection isekhona. Makachakacha. Yeah, Ncesi. Angithi abantu laba basekhaya lemoya sehlukene laba baphuma emzimbeni babuyela la esasikhona nathi before sibe semzimbeni thina semzimbeni sikwazi ukuhlangana nabo ebusuku ngamaphupho mase kusavele bayahamba isintu ke ilento eyayenziwa ethi uma ushonelo phathini wakho unikwa ithuba lokumala before afihlwe avule boxini atshela ukuthi wena ke kusona namhlanje sesihlukene nawe hamba uye la oyowakhona la sengiphila khona wena usaphili khona uma ungalitholanga lelo thuba
bayakwazi ukuthatha abakini bakiswe noma isolwandle bayibenze kanjalo abanye noma bakise ethuneni uyokhuluma naye umali mawuqeda lapho bese uthola isilwane sokugeza sokuthi usuyamkhipha lento yenziwa nabantu abadivosile ukuze bangagcini bentshontshana belokhu befunana bebe nento engapheli uyamkhipha umuntu kuwena masuhlukane naye yilento yayenza ukuthi mawudivosile uqhubeke uphupha idalwa zakulo muntu owukade uganene naye ungaze ucabanga ukuthi uyakhafula kanti awuzange wamgeza wamkhipha kuwena mangabe usuhlukana naye Ntokozo Makecha nginembuzo emibili bandla ngiyabuza impela uthi uyachaza oqala umbuzo usekutheni why do I have to feel like this person is dead epushini okay khona abantu engibaphuphayo mina basekhaya yabona angifeel izisibashonile but yena ngize ngimtshela ukuthi ngoba wona washona why ulana nami yabona that's my first question ukuthi ngiyamfeel ukuthi ushonile even in my dreams Ingoba phela kwakufanele fanele nihlukane so ukuba ndawonye kwenu akusavumelekile agunyaziwe ngomthetho wasemzimbeni nomthetho wasemoyeni ntombi but Makecha into engichazayo okay angazi mangafika ngichazani but ngijabulisa lo muntu engithanda indayekho umuntu osangithanda njengaye ngiyaenjoy ukungivakashela kwakhe Hayi ntombi kusho ukuthi uzomgcina ke ngoba uyamthanda ayikho enye indlela ngoba noma yipi advice engakunika yona ngiyeza ukuthi uyalithanda isoka lakho awukho ready futhi ukuhlukana Inhliziyo yami ngivela ngivuke ngi-happy the following day ngivuke because I constantly dream about the guy ukhona ngoba phela siwashona ukhona osuthandana naye manje ukhona kodwa ngiyeza afike kuye uyamtshela about these dreams no I don't. You don't. So akwenzeki afike ebusuku ubulele eduze kwakhe. Uyikenzeka afike. And then uvuke uyithulele nje. Uvuke ngithule ngethe as if I'm happy for him and I'm happy for the guy inqodo kumphupha njengamanje. So le yokuthi umlahle uyokhuluma ethuneni lakhe noma elwandle is the advice ozoyithatha? Inkinga ekhaya kubo okay wayeqeda ukudivorce maybe ena 2 years divorcile and then he met me after kungihlangana nami okay saba relationship about 3 to 4 years and then waphatha ushukela washona ngalo is 5 ifamily yakhe bangaziwa ama few members so I couldn't attend his funeral. Okay. So umlahla kanjani ke ku instance nje la ubungaziwa fanele ulwandle bese thola isilwane nenyongo yakhona ahambe geze ngaphandle athi sibanibani ngiyahlukana nawe ngikuthanda impela kodwa la usuphila khona mina ngisaphila ngoba into ezogcina yenzeka uzogcina usisengakwazi ukuba ne relationship azoyi-enjoya uzogcina nje ebe ku relationship for effect ukuthi naye ufuna umuntu azombona kanti uganile ngale mele behlukana noma imthanda noma engamthandi kodwa egcineni fanele amdedele aphumule naye. Sure. Indaba one Gagasi ngiyakulinda nawo mbambo kanyuswa Lindo babuthani ngiyaphila uyamlalela umfweni ekseni kodwa sivuka ngaye nje ekseni lapha ku Sunrise Sessions Monday to Friday impela ni Monday to Sunday ngoba na Sunday kusuke kuseyena futhi yes ize ngimshayele ngethakazelo zakwethu Mageza sure kulungile siyakoza bhuti uthini ke Mageza ngithinta kakhulu isihloko sika baba lo Makecha ngoba nami ziyanginetha ngala sishawe network kancane mfethu ziyakunetha kanjani baba ngikuthe kube namhlanje ngiphupha amakhandlela awu2 amhlophe athangcolile angene nje uthulini bese after baloko bese ngaphupha ikhandlela elihlaza bese kubelelo nje aclean awalayithiwe then lo engibamsene na ngokuthando angitshela ukuthi isinya sakhe sibhlungu ucabanga ukuthi ayesibedlela yocheck bese discoverile ukuthi bekade bambile kwenzeka imiscarriage okuyingane yami kora bengazi in 2 weeks ukuthi ubambile manje iyangihlupha lento ngoba akuyona imiscarriage oqala yesithathu yakuyenzeka kwabanye usisa abawu2 engangibambisene nabo ngothando so le amakhandlela angcolile uyabona ukuthi kushotha bebikezela lokho
Yes kuvukele leyo nto nje enjalo. Okay, Prophet. Yeah, bebekade bezomtshela kukhona idalo ezimphayo khona ezimbangayo ngathola ukuthi kwayena self unombango. So mayikade ephiwa khona isidalo esimphucayo. Lamakhandlela wabona ukuthi kukhona clean, kukhona ngcolile. Ifanele senze njani ke uxazulula inkinga yakhe? Fana thola umuntu ozomsiza nje kahle mhlambe kube nokuhlanzwa kwedalwa. Ngicabanga ukuthi kodwa ake ayicheck la kwisibongo sakomalume nasesibongo sakuba ukuthi imuphi kahle umsamo ufanele ume kuyena ngoba idalwa ziyambanga. Wakwayizwa leyo before. Ngakayizwa leyo nto bamageja ngoba bayasibanga impela nje sibaningi ekhaya kodwa abakalanga nabakambamba bayasibanga. Meke ngafocus kakhulu kalanga siyavuka isikhole ngala komkhulu ukuthi mina sengimlahlile ngoba kwesinye isikhathi wakwavela ukuthi ngimlahlile umkhulu ngafocus again kwaba khona umsebenzi anginika wona njengoba ngisebenza njengamanje. Umbango lo fanele awulungise. Ikhona into ekuthiwa ukuhlanganiswa kwezidalwa ziyahlanganisa ukuze kungagcini kunomsindo. Whereby uyabatshela laba phela abakomalume bakupha umzimba ngeke ubalahle. Kanjalo nakababa igazi lakho ngeke uzubalahle. Kuyakwazi ukuthi ukwazi ukubahlanganisa bebe into eyodwa ukuze kungalokhu kuba nombango kanje. Siyabonga mfethu. Uzoshiya ama numbers ngasecineni. Makajaja khona into ishilo la ekutheni khona isidalo sikuphayo into enhle then kube khona esinye sikuhliphizelayo. Yes. Ekuphileni kwethu nje masisaphila kuyaba yini ukuthi indlela umuntu ayiyona athi meseshonile abaqhubeke naye mhlawumbe umuntu bekade enenkani umuntu okade enomona umuntu okade encishana athi meseshonile abe yilelo dlozi lelo. Uyabona lo mbuzo ubuzayo umbuzo oyimpendulo yokuthi umsamo woniwa yini. Uyabona Mthiyane mangabe ngizosuka ngiyosebenza eGoli idlozi nezidalwa bangiphe umcebo ukuthi ngizokwakha ikhaya ngiwuthathe mina ngiyochitha eGoli bese ngiyashona ngiyabuyiswa ngiziswa la ekhaya ngizongcwatshwa. Mangabe sengibuya sengizoba idlozi elinjani ngizoba yileli idlozi elivuka libe umdliwa ngoba lachitha ifa ledlozi ngaphandle. Mangivuka ngizoqhubeka kuyo lento ekade ngiyenza ngoba uma kune council la emndenini kuhleli phansi kudiscuss angisangeni mina nami sengiyayithagethela abantu engizojomba ngizongena kubona njengontombazana nje lo obethu ubhuti uyamvakashela. Yanje yabona lo bhuti nje obevakasha ubekade esadivorcile bekade esenomunye unkosikazi ohlangene naye but still noma idlozi ukuntshontsha usaqhubeka usakwenza namanje. So lento iyona vele ingakho abantu mabethinta into zomsamo konakala izinto sivusa abathakathe owafethakatha samngcwaba sijike simenzele umsebenzi sithi simngenise emsamo la ekhaya uzovuka njani uvuka aqhubeke kulo yamonakalo abebewenze semzimbeni. Okay mhlambe Similo wise ke umuntu obe nenkanuko esaphila ubanjwa lana la meseshonile ubanjani lo muntu. Sibhajiwe ke lapho ukhondolo. Uyabona nje mina ufuzo lika baba wami bekuyinsizwa nje ubona ukuthi insizwa le. So nami kuhlala kuvuke nje kungenasidingo ngoba ukhondolo liyalapheka kodwa kanzima. Ngathi ukhondolo liyadambiseka luphinde livuke futhi. Lento ukuyifakazela uyubona ukuthi kushona umuntu la ekhaya ngecancer kuphinde kusala umunye umuntu ozovuka necancer. Kuvuka lo yamuntu ngoba asizange samgeza sakhipha lokhu kufa okade kumthathile emhlabeni. Lalele indaba on Gagasi 0861596596. Ama views expressed on Indaba are not ama views at Gagasi FM. Your views, your Indaba. Yes, you didn't know this. Ngithi emafemini naseyindaweni la usebenza khona kuhlale kunemthetho yakhona. So la eredweni ke studio nje whether isebusika whether isemini ekhona kufanele ihlale ibanda all the time 24/7. Remember ngithi studio ukuthi sinama window avulekayo so kumele kuhlale kuna ekhona. So I see here on TikTok ukhona umlaleli lana othi angiswitch off ekhona studio because uyagodola uma keja uyagodola emprofet hayi lutho lutho ekushuthi ubona indlela ohleli ngayo uyabona indlela ohleli uthi amakhaza aya aseqedile akuthi phela abantu abazi ukuthi kulikhuni kanjani kwenza interview no Alex so abazi akona amakhaza ungathukuthuka inhlamba wenza yonke into no ways. Sikhangani ngiyabingelena nangibaba magejageja. Cela ukubuza la Alex ukuthi if kwake kwenzeka wadlulela uphathina wakho o ningashadile wangathola nethuba lokumalaki ungiyezwa baba uthi kumele uthole isilwane ugeze umali ugeze ngaphandle. Xa ukubuza ukuthi ihlobo lone lwesilwane kumele ulithole inkukhu noma imbuzi
naloko ungakwazi ukuzenzela wena ngaphandle komndeni wakamlisa. Ngiyabonga ngizolalela umsazweni. Ngiyabonga kakhulu sis Makachakacha. Hayi mina kwangehlela ngamalo olwandle ngathola inkukhu ngageza kaphinda ngwafika ngoba ayilokho efika. Alright. So any question bekuyukuthi ungakwazi ukuzenzela wena wedwa noma udinga someone from a family? Mina ngacela umuntu ongiphelezelayo ngoba phela ngeke ngiyigeze fanele ngifake lapha emanzini bese lokho ngithela bese ngiyakhuluma sibani phuma kimi angisakufuni ngabala kanjalo. Osoma uthi umuntu kungaba nanombani noma ngaba akudinga ukuthi kuze kube umuntu othandazayo noma umuntu oyanga. Ubuthola nalomuntu ushadile ngeke uyocela unkosikazi wakhe ukuthi ayogeza uyabona. So uyakwazi ukuzenzela wena just inkukhu nje uthatha igazi layo nenyongo yakhona ufake emanzini finish. Alright. Okay, no I hope uphendulekile sisi siyabonga kakhulu nathi indaba one Gagasi. Kunesimo la ngiyabingelela kunesimo la ukuthi ngaphupha kuthiwa ngigeze kuze ngizoya esikoleni angigeze ngembuzi ebomvu ngakwenza ngageza ngembuzi ebomvu kwadlula kwangenzeka lutho ngaphinde futhi ngaphupha kuthiwa kunesikhwama kufanele ngisithathe kodwa kufanele ngigeze ngithola umuntu ozongigeza ngembuzi ukuze kuzosuka amathunzi amnyama. Manje angazi ukuthi ngizomthola umuntu ongangenza lokho yini okufanele ngiyenze kuze ngizoboniswa lo muntu ofanele ngenzele lento. Okay. Ungathola ukuthi nje babemnikeni instruction angacela ngisho umuntu wasekhaya ngoba iphelele lento. Imbuzi ebomvu le ayegeza ngayo lento imele ubizo lwakhe kunobizo olithize alibizelwe emndenini kodwa lembuzi lekuphela ngenze ukuthi kwakufanele athola umuntu ozokwazi ukumthakela na something yena wageza ngayo inje ngobinjalo. So ngicabanga ukuthi lokho kokuqala fanele ageze iyona into message abayisendayo kuyena. Eyesibili ile yokuthi njengoba esuswa lamathunzi amnyama shuthi isikhwama sikhona kodwa masithi siyafika kunobu mnyama uvimbile akatholeke ukusizakala kususwe lobumnyama umuntu ozomgeza ngayo lembuzi. Mina ngicabanga ukuthi angakwenza nanomuntu wasekhaya angiboni ukuthi izinto lezi kuthiwa womhlamba amanzi nomadlozana uhlanganise ndawonye uhambe yogeza. Iyatholakala kalula yona le bomvu imbuzi. Iyatholakala bakhona bayidayisa. If you didn't listen to Indaba, here's what you missed. Embuzi ebomvu uma ngabe uzoshisa impepho emsamo ebese uthenga imbuzi ebomvu. Isho kuthini le mbuzi ebomvu? Kahle uyazi yini into ebalekile muso kwenza umsebenzi? Yes sir. Makukhona inyongo kuphelele ngoba phela ungathi uthi yena ngesikhathi ethenga imbuzi wathola imbuzi ebomvu. No. Alex, they are running away from the truth ngoba bathi akuhleli nabo. What is the truth when I say? Lo nkomozo nomlaba lapha. Le mbuzi ebomvu bro ayitholakali. Itholakala on request. Makabe nkomose nawe emlaba ningazi ukuthi nizokwenza lapha ohleli na Alex vala uhlelo lakho bahambe ngoba ima ngokwazi kwakho mfethu imbuzi ebomvu isho ukuthini? Angifuni ukukhuluma Alex akhuluma inkomoso lapho ndosaba abayiqiniso la otherwise ngilivala uhlelo akhuluma iqiniso lembuzi ebomvu lokho ngoba lapha abakhuluma. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Nazo ke imbuzi ebomvu. Hey Beach Fest Stockful Fridays iyaqala ke ngolwesihlanu lesiyakulona sizobe sine activation workshop eThekwini. Workshop igama le mall eseThekwini. Kulula nje ukuthi uyithole because Central lapha on the 24th of October. So sizobe sikhona. So besine golden hour la sobe sidedela khona ugeneral access tickets ngehour lelo wena yiba nathi from 12 to 3 ngolwesihlanu lesiyakulona. You tell us ufike khona ukuthi le happy hour ikuphathele ini kunama T's and C's sikhuluma ngeBeach Fest yomhla 6 December. The best in news and actuality. The award-winning Indaba with Alex Mtiane. Gagasi FM. Sicela hlongwane Hammersdale sabona? Yebo Sohlaza uyaphila mfowethu? Ngiyaphila kunjani ngwane? Ngiyaphila ngicela ukubingelela lapho e-studio. Mina nje kubili okwami lo engikuphethe engicela usizo ngakho. Ekhaya kusindisiwe mfowethu kumkhulu uyibishop abantu abadala nje abasetshenziswa. Ngonyaka ka2017 ngadiscover italent lami isiphiwo sami ukuthi ngiphiwe mangiregister inkampani ngathola ukuthi icompany siregistiwe ngithe mangihlola ngathola ukuthi bangiregisterile abantu abadala kodwa bangiqashisela bafuna ngibone ukuthi bakhona. Ekuqala inkinga ke lo muntu obengenzela izinto ke zilunga usethu sesindisiwe ke naye usefuna ukukhipha mina la kubantu abadala uthi wangifake ebumnyameni. Ngithi mina no uyasebenza lento hayi ukuthi wangifake ebumnyameni uthi hayi ubumnyama buyasebenza nabo akasabafuni abantu abadala. 2 ngokuthi lo mama usesindisiwe yena ngaya komunye ke ngithi akangenzela igobongo ngidlala abantu kwavele kwaphela yonke into ke kwaphela umsebenzi kwaphela yonke into yazi
nginama diploma awu2 nane license kodwa umuntu uhlela akasebenzi angazi ukuthi inkinga ikuphi ama CV ngiwafaka everyday ngisacela ukubuza kumprofeti ukuthi yini engingayenza lapho emva kwegobongo kwashabalala yonke into. Asiqale sohlaza sithi into yokuqala afanayo shweleza ukudla igobongo kushuthi igobongo lalingazange lifuneke emsamo lo muntu wamenzisa into engadingeki bese mhlambe siqhubeka sithi lo osesindisiwe njengoba kuthiwa nemoya obumnyama iyasebenza ngiyayithanda le ukuthi njalo mabe pointa idlozi balipointa njengomoya omnyama kusho ukuthi vele iyona nto yethu ke ngempela thina abantu abamnyama bese bepoint inkolo bese bethi hayi iyona ekhanyisa izinto zimhlophe akulona iqiniso lelo akekho umuntu onedlozi lo muntu oyedwa seBhayibhelini noma lo muntu oyedwa wenkolo bonke labantu abamenshina lapha sinawo amadlozi apho. All right, izothatha Sanele Mkhonza eMtuba sabona Sanele. Yebo njani mfethu? Sure siyaphila kunjani? Lapho yandengelela. Ngicela ukubuza la kubaba ngumuntu mina owazala eMbethe manje inkinga yami ngathi mangizalwa ngasekhaya igcile kwase ukuthi umhlobo wami uma ngixoxela umhlobo wami omunye waseyithatha ingubo yami wasengishanela ngomshanele ekhanda ngizelwe wangishanela ngomshanele ekhanda kwathi makubuza athi awu wasethi hayi usiko lenza ukwenziwa nje usiko wasehamba nalo manje namanje kathi sithakale legubo manje mangithi ngiyazama ngiyahamba kubantu ngayonke indlela hayi abakwazi ukuyilungisa ngiyehluleka sengizame ngehluleka nginapho uzokwenza njani? Ngicabanga ukuthi ilaba athengelwa khona imbuzi ambathisa umhlehlo kube ngathi kukhulunywe emsamo ukuthi kubuyiswa le yangobe yalahleka but kubuya sengathi yalumbeka ngendlela abeka ngakhona leyo kushaya umshanela umshanela hayi ngathi walumbeka. Uyaphendula kabhuti? Yebo ngiyayizwa ngoba impela khona ngasho iqiniso manje yonke into ethi ngiyayenza ivele iphenduka manje ngathi wawubhekise emuva mayewenza umshanelo wawushanela ubhekise emuva ekhanda ushanele ekhanda ngawo manje yonke into engiyenzayo ngithi ngiyahlanganisa ivele bese vele ibhidlika sengibona ukuthi yabo izinto ziyahlangana. Okay uzothatha ama numbers aka prophet uMagajaga khona manje. All right sesiyayiphetha ke le conversation yethu ukwelashwa abantu abasebenzisa imithandazo ngenkolo then bese kuzoba ukwelapha kwakithi kwesintu iqhamuka leyo bese discussa leyo sase siyavela ke nanenkinga esidinga ukuxazulula. Sibonga kakhulu ke Magajaga ukuthi ube kanye nathi ungasipha ama numbers. Ngiyathokoza kakhulu nami Sohlazi inombolo ithi 0672870418 ngitholakala eMaritzburg njalo ngamasonto number 285 ku Back Street kanti abasegoli bangithola ngomhla ka9 November eCampton Park Civic Center ngo10 ekseni. All right leyo number ithi 0672870418 18 losekugcineni 18. Siyabonga kakhulu besikhuluma ke nomprofeti uMagajaga sibeka lana ke iconversation yethu lama topic uyazi njalo ngiwathola kuwe ngiyabonga uyezwa uma ungimelele ukuthi nasi into sengikhuluma ngayo ungimelele lawo ma topic ofisa siwakhulume indaba@gagasi995.co.za lolu hlelo ke uzolithola kwi app nje lizobe selukhona as a podcast. Ngiyayithanda le app yeGagasi because yabo njengamanje lolu hlelo lifice luphakathi khona inkinga ofisa ukuyizwa okhona umuntu ofisa ukuthi ayilalele lento ukwazi ukuyichaza ngendlela ekade ichazwa ngayo uvele nje umthumelele ilink so you go to the Gagasi FM app and then you search under indaba you download you listen to this show and share it kuna ne video yakhona ozoyithola kuyona i-app yeGagasi FM and we are on TikTok again. Please follow me as Indaba on Gagasi Indaba on Gagasi in a Facebook page Gagasi FM. Thanks to the production team Kwanda Zungu technical producer as well as Mr. Spelele Nzuza yena ke ungumdidiyeli wohlelo. We've come to the end of tonight's show. Indaba ke izoqhubeka kusasa